Alright ke balaleli nani ke bathandi bayo ke iDream on TV igama ke mina ngiwasekho wakwaMjoli sikhona la osukwini namhlanje ePort Shepstone kuyona ke indawo ebizwa ngokuthi ke uGu Sports and Leisure njengoba ke namhlanje kunomcimbi omkhulu kakhulu obizwa ngokuthi ke uvukile Gospel Festival kumnandi kakhulu ke bakithi sesifikile ke nathi sayifikela sayibonela kuningi ngempela sesibonele nabantu bayatheleka esingakusho ke kwenamlaleli ukuthi ngwasondelela ngoba bakhona bonke abaculi obathandayo abafana ke no Jumbo no Ayanda Ntanzi omama uhlengiwe nabo mama ofikile Mlomo okwakho kwemlaleli ukuthi ufike eduze futhi uhlala nayo ke iDream on TV kuningi esibe sikuphathele khona. Sengiphinde ngabuya ke bakithi ngiphethe yena ke lana ubaba uMjosti okuyena ke umhleli wa wonke ke lo mcimbi baba sikubingelele siphinde sikwamkona kuyona ke iDream on TV. Ngiyabonga kakhulu ngiyanamukela nami ngiyajabula futhi ukuthi sihleze sinani yonke umnyaka. Baba mhlawumbe mawungase ke usitshele ke ngabanzi ngawo lo mcimbi usitshele ukuthi ke mhlawumbe inhlelo zalonyaka bezimi kanjani nanokuthi ikuphi okwehlukile kuona lonyaka ka2025 kuuvukile Gospel Festival. No kwehlukile nje ukuthi kulonyaka si-introduce ama-award for the first time asikaze sibe nama-award kuvukile abizwa ngovukile Music Award okwama-award besiwalauncha namhlanje kodwa ngonyaka uzayo azozimela wodwa kube namavukile Music Award novukile uzimela wodwa. Mhlawumbe ke kubona kabahleli bomcimbi namhlanje ungase uthini kubona ukudlulisa nje amazwi okubonga. Ngibonga nje kakhulu ukuzinikela kwabo ngokuthi bahlanganisa abantu ngalolu hlobo bebahlanganisela ukudumisa uNkulunkulu okuyinto enhle kakhulu esithanda kakhulu. Ngiyaqala nokukubona userious ke phela mina ngikwazi umuntu wamahlaya. Hayi masikuvukile asincokoli. Asike sokudlala sikho. Alright baba siyabonga kakhulu. Ethi ke balaleli sengibuyile ke naye ke ubhuti lana okuwunsindiso wakwaSihlophe okuwubhuti ekababa uIvan Sihlophe bhuti wami asikubingelele kuyona ke iDream on TV. Ngibingelele ababukeli beDream on TV kuyithuba elihle kakhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyenze interview kini mayelana noIvan neaward yasandi kuyiwina. Okay but wami ungasucacise kabanzi ukuthi ke le award ayitholile namhlanje imayelane nani ngempela? I-award yokuhonorisha uIvan njengomunye oyingxenye yabasunguli bakavukile Gospel Festival eyaqala ngo2012 if ngikhumbula kahle since nami ngangiyingxenye but behind the scenes so bayenze i-surprise for umndeni nayo uIvan ukuthi since segujwa iminyaka ewu12 engasekho nathi bayibona ukuthi isimo esiright ukuthi manje sebengamenzela i-awards because kwakuyisifiso sakhe kahle ukuthi kuqaleke into yama-awards so kube isibusiso kona ukuthi laba abaqhuba umcimbi bakwazi ukuthi basungule lona uhlelo lolu lwama-awards because vele lona laluzoba kwi-pipeline kodwa ke kuyaye kube kuhle if kudlula umuntu onephupho bakwazi ukuqhubeka nalo laba abesebenzisana nabo. Okay ke bhuti wami mhlambe ke kusho ukuthini ke lokhu nina ezumndeni because siyazi ukuthi abanye abantu bayabathi uma esehambile umuntu okuyena mhlambe obeyingxenye into thizeni babese bayakhohlwa ngaye kodwa nakho namhlanje siyanibona niphethe award yakhe ke ubaba uIvan Sihlophe mhlambe kusho ukuthini lokho kuwena njengobhuti wakhe nakunina niwumndeni niphelele. Engingakusho mina kakhulu is ukuthi imisebenzi yomuntu iyaye imlandele uma engasekho mina nje engingakusho kuyangimangaza ukuthi esekhona kuningi ayikwenza kodwa ukujula kwezinto ayezenza sekuyaye kubonakala ngemisebenzi eyenzeka engasekho kodwa esegameni lakhe because isikhathi esiningi abantu abaningi uma beshona ezinye izinto zabo ziyama but if wenze kahle ebantwini kuyakwazi ukuthi imisebenzi yakho emihle ikulandele even usungale kwethuna. Siyabonga kakhulu bhuti wami ngokuthi ke ube ingxenye yayo yonke le interview ebesenza la namhlanje kuhlezi kuyintokozo ukuthi sibe nani siyabonga kakhulu. Bonge mina siswami.